ungazi ukuthi uPetro masi lapha kusukela verse number 22 useyaqala useyashumayela useyakhuluma ngoJesu Kristu, useyabatshela ukuthi nansi indaba la ingakhona. Useyaqala manje explain uPetro ngoJesu Kristu, bachazela ngoJesu Kristu ukuthi kusukela enza imangaliso phambi kwabo, aqhubeka achaza indaba kaJesu ukuthi uJesu nambethela nina, asuke lapho achaze umbelo kaJesu ukuthi wambelwa waye emathuneni, aqhubeka ayichaze indaba kaJesu ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo ngenxa yokuthi wayengenaso isono, ukufa kwangena kumgcina noma ithuna lalingena kumbamba. Ayichaze lapha adlula uPetro achaza ukuvuka kaJesu ukuthi uNkulunkulu kodwa-ke wamvusa kwabafileyo, achaze ngokuvuka kaJesu. So uPetro simbona lapha mayishumayela ifocus yakhe ikuJesu Kristu, sibona intshumayelo yakhe nje i-Christ centered, egxile nje kuJesu, ekuphileni kaJesu impilo elungile, ekufeni kaJesu Kristu ebethelwa ngezandla zabantu abambi, isekungcwatshweni kaJesu, isekuvukeni kaJesu Kristu, isekuphakanyisweni kaJesu, ukuthi uJesu wayesephakanyiswa, wayeseya ezulwini, wayesohlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. uNkulunkulu ehlisela umoya oyingcwele kithi, okukhombisa ukuthi uJesu Kristu uhlezi ngakwesokunene sikababa uNkulunkulu. Simbona uPetro echaza yonke leyo nto leyo, mayesuka uPetro ayidudulele kubona abaphonsela inselelo ukuthi abaphenduke, ukuthi bona baphenduke bekholwe uyena uJesu Kristu lo abambethelayo bebhabhadiswe. So sibona uPetro nje echaza ivangeli, echaza ngoJesu, echaza isekelo sevangeli. Ivesi engifundile ufunda uverse number 36 oyisamarayizayo yonke leyo ntshumayelo kaPetro, la kuthi khona, so let everyone in Israel know certain that God has made this Jesus whom you crucified to be both Lord and Messiah. So lelo verse liyisamariya yonke le ntshumayelo kaPetro, lizivezela ukuthi uNkulunkulu uJesu menze inkosi, wamenza umsindisi. So yonke le ntshumayelo kaPetro, umuntu egxile kuyena nomuntu ekhuluma ngaye, ikhuluma ngoJesu Kristu. Why uPetro afocuse kuJesu Kristu, agxile kakhulu endabeni kaKristu, akhulume nje ngoJesu Kristu kuphela? Kungenxa yokuthi uPetro wayekade egcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu, wayekade egcwaliswe ngomoya ongcwele. Abazalwane la kusukela kwincwadi yezenzo, from la ku-chapter number 2 uzingaze uqhubeke uzuyele egcineni nencwadi yezenzo, uzokubona lokho ukuthi abazalwane ngalesikhathi sebemamukela umoya ongcwele, ngalesikhathi begcwalisiwe ngomoya ongcwele, babekade bekhuluma ngoJesu Kristu, babekade begxile kuJesu Kristu. Ifocus yabo nomuntu ababebheke kuyena, nomuntu ababekhuluma ngaye, nomuntu ababekade bemphakamisa, kwakade kuJesu Kristu kuphela, hhayi okunye. So ingakho noPetro simbona preacher about Christ alone, ngenxa yokuthi wayekade egcwalisiwe ngomoya ongcwele. So bazalwane, if umzalwane umntwana kaNkulunkulu ugcwaliswe ngomoya ongcwele noma unomoya ongcwele, into elindelekile kuwena ukuthi u-exalte uKristu, ukuthi uphakamise uKristu, ukuthi uveze uKristu, ukuthi ukhulume ngoKristu, ulingise uKristu, ufuna ukufana noKristu, because uyena owumyeni wethu, uyena esibheke kuye, uyena okuJesu Kristu, owuyena oyithemba lethu. But into eyisimanga nento ethusayo eyokuthi abazalwane bethi besindisiwe, kodwa kucaca ukuthi abakhulumi kakhulu ngoJesu Kristu, abagxilile kuJesu Kristu, bagxile kokunye. Kulesi sikhathi esiphila kusona, abazalwane bakhuluma kakhulu ngomoya ongcwele, bagxile kakhulu kumoya ongcwele. Umuntu nje kukhulunywa ngaye umoya ongcwele ngaphezu
kukaJesu Kristu. Uthola ukuthi abazalwane ngisho bebingelela enkonzweni, uzobingelele bese ethi ngibingelela nomoya ongcwele phakathi kwethu. Uthola ukuthi abazalwane noma becula bazocula ngomoya ongcwele, bacule nje ngomoya ongcwele bethi hawu siyakuthanda moya ongcwele, siyakuthanda moya ongcwele. Uthola ukuthi abazalwane noma bakhuleka kumoya ongcwele beze bethi hawu moya ongcwele, moya ongcwele sicela ukuthi yabona nje abazalwane, it's all about Holy Spirit now, bafocuse kumoya oyingcwele. But lokho kuyathusa because iBhayibheli lifundisa ukuthi umoya ongcwele uzosenza sibheke kuJesu. Umoya ongcwele uzosenza sithande uJesu, uzosenza sithande uJesu. Umoya ongcwele akazile ukuzosenza thina abazalwane sithande yena. Umoya ongcwele akazile ukuzozambula yena, akazile ukuzoyikhazimulisa yena, kodwa uzokhazimulisa uJesu Kristu, uzokwambula uJesu Kristu. Umoya ongcwele uzosenza sithande uJesu Kristu. Ngamanye amazwi, umzalwane ogcwele umoya ongcwele kaNkulunkulu uthanda uJesu Kristu ngaphezu kwakho konke. Yabona, ake mawuzofunda lapha encwadini kaJohane chapter number 15. Masifunda incwadi kaJohane chapter number 15 kuverse number 26 kuthi nxa esefikile umduduzi engiya kumthumela kini evela kuBaba, umoya weqiniso uphuma kuBaba, nguyena oyakufakaza ngami. Uthi uJesu umoya ongcwele uye ufakaza ngoJesu. Umoya ongcwele nje uyobe eveza uJesu. Then lapha ku-chapter number 16 kuverse number 13 kuthi nxa esefikile yena umoya weqiniso uzokuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akakhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele kona. Khona uBaba anakho kungokwami, ngalokho ngithe uyakuthatha kokwami anibikele. Uthi uJesu umoya ongcwele uyakungikhazimulisa. Ngamanye amazwi, umoya ongcwele ukhazimulisa uJesu. Umoya ongcwele wambula uKristu kithi. Umoya ongcwele usenza sithande uKristu kakhulu. Umoya ongcwele usidudulela kuKristu. Ngamanye amazwi, bazalwane, umzalwane o-obsessed ngomoya ongcwele, okuhlale obsessed ngomoya ongcwele, ukhuluma ngomoya ongcwele, yonke into it's moya ongcwele, umoya ongcwele, lo mzalwane maningi kakhulu amathuba okuthi akanawo umoya ongcwele. Maningi kakhulu ama-chances ukuthi akanawo umoya ongcwele, ngoba phela uyangixaka lo moya ongcwele ozambula yena, lo moya ongcwele ozikhazimulisa yena, lo moya ongcwele obaletha kuye abazalwane angabayisi kuKristu, because umoya ongcwele uzokwambula uKristu. Umzalwane ogcwele umoya ongcwele u-obsessed ngoKristu. Mawukuthi nje u-spirit filled ngempela, unomoya ongcwele, umuntu o-obsessed ngaye uKristu, umuntu okhuluma ngaye uKristu, umuntu ifocus yakhe ekuye, umuntu ogcwele okubusayo uKristu, yena muntu o-obsessed ngaye, because umoya ongcwele lokho akakwenzayo ukuthi uwenza abantu bekhazimulise noma bebheke uKristu, bethanda uKristu kakhulu. Angezwa omunye wayekade eshumayela wathi uJesu Kristu ungumyeni wethu, wathi umoya ongcwele unjengomkhongi, uyena ozosenza sithande uJesu, uzosenza sithande umyeni wethu okuJesu Kristu. But wathi abazalwane, indlela sebenza ngayo manje sebejike bona abathanda umkhongi. Uthi uyaxaka, uyamdida lo mkhongi, ujike seyikhongela yena manje, nanga umkhongi useyishelela yena, kufanele azokhongela umyeni, kodwa useyiguqula indaba manje, useshintsha manje umakoti ukuthi hayi, wena makoti thanda mina mkhongi, miyeke umyeni wakho, ungamthandi kakhulu. Uyabona, abazalwane bakanjalo ba-obsessed ngomoya ongcwele,
whereas umoya ongcwele uzosenza sibe obsessed about Christ, uzosenza ukuthi singezwa umshini. Umoya ongcwele uzosenza singezwa umshini ngoJesu Kristu. Ngakho lithi iBhayibheli konke enikwenzayo akwenziwe kephi? Egameni likaJesu Kristu. Isimanga abazalwane bathandaza ngisho ngumoya ongcwele, kodwa iBhayibheli kuthiwa akuthandazwe egameni likaJesu Kristu. Umuntu okungaye uJesu, it's all about Christ, it's all about Jesus Christ. Yonke into kufanele ibe centered kuChrist. I-message esishumayelayo must be Christ-centered. I-message inspired by the Holy Spirit, noma intshumayelo eqhutshwa umoya ongcwele, intshumayelo ekhuluma kakhulu ngoKristu, intshumayelo ephakamisa uKristu. Leyo ntshumayelo-ke ibikade iphushwa umoya ongcwele. Ibandla eligcwele umoya ongcwele nelinomoya ongcwele ibandla elikhuluma kakhulu ngoJesu Kristu. Fanele mawufika ebandleni elinomoya ongcwele uphume usumazi kakhulu uKristu, uphume uzwe nje ngoKristu kuphela, okwazi ubusebandleni eligcwele umoya ongcwele. Kodwa emusebandleni elingenawo umoya ongcwele uyophuma kungashiwongo lutho ngoJesu Kristu, because umoya ongcwele uzosidudulela noma uzokwambula uKristu empilweni zethu.